Isigcawu seshumi nanye sencwadi ebhalwe uLungisani Mavundla esihloko sithi uKhabazela. Nebala aphume uKhabazela ame ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa efuna imoto eyangakube ezansi eMahlanzeni azayithole Makhathaleni. Endleleni akayekile ukuthandaza ecela uxolo koyisemkhulu ngamacala akhe okufulathela ikhaya elishiya lingenaye nolushunqisela impepho. Ngiyazi futhi ngiyaqonda ukuthi konke lokho kwehlela umndeni wami kuyisiqalekiso esiza ngokuphazama kwami. Nkosi, ngiziletha kuwe nginjena. Ekufikeni kwakhe ekhaya ufike okuhlanganani kuhleli kodwa egcekeni kuyidlalela ngamatshe kungazinanyanga. Kuthe kungambona kwavele kwasukuma kwaqonda exhibeni kwafike kwahlala emsamo kuphukule. Mfana wami, kuzofuneke uzogcina wehlisile umoya nenhliziyo nje yokungizonda. Ngiyihlo, ngiyazi ngonile futhi ngiyayiqonda intukuthelo yakho. Kodwa kukho kungalungiseki Khabazela. Kuzofanele uyincenge emumva. Awunayo umonyo oyihlo ngaphandle kwami. Kuthule nje ukumfana kuyidlela inzimbo. Hlanganani. Khuluma nami phela ndodana. Ngiyazi usemncane kodwa iminyaka eyishagalolunye yenele ukuba singaxoxa sizwane sixolelane. Uphuma noZenzele baba. Kubuza nje kubheke phansi okumfana. Mfana wami, basele. Kuphendula uKhabazela ejabulela ukuthi egcineni nali ithuba lokuxoxa nothunjana wakhe liveza. Ayikho into uKhabazela elangazelele njengokubuyisana nezingane zakhe. Ukuzwa nje izwi lendodana yakhe libheke kuye kumenza kuvukele umuzwa wenjabulo nentokozo engalinganiseki. Basele. Basaleleni baba bengambulalanga uMaluMtusi. Abasalele yini baba mahalo uma kuwukuthi uMalume ubulawe omunye umuntu? Ubuza nje ubheke phansi umfana kanti izwi lakhe liyasho nje ukuthi iyamkhathaza lento yokuvalela kanina nomfowabo. Umkhize afike lo umuzwa ukuthi umfana kukhona into afuna ukuyisho. Hayi, phela amaphoyisa acabanga ukuthi yibo kanye ababulele ehlanganani. Kodwa ke siyethemba phela ukuthi kuyothi kushaya umsombuluko uyobe setholakala obulela uMalume uSibiya. Athule nje uhlanganani adla imhlathi. uKhabazela angazi ukuthi uzoyiqhubeza kanjani le ndaba. Nakho umfana sengathi usethule futhi. Usuke wadla baba uhlanganani esuku. uMalume uMtusi ubulawe yimina nomngani wami uNhlese. Asho lamazwi uhlanganani ebephuma ngomnyango eyoma egcekeni. Emehlweni alomfana omncane kugcwele unya nenzondo njengoba emlapha nje. uKhabazela vele eminyango. Uhlanganani, yiza lapha kehlo. Yiza lapha sikhulume khisi. Uvalo lomshala umeqo uKhabazela njengoba ekhumbula iqulwana labafanyana ahlangane nalizolo lihamba nohlanganani. Bekungabafanyana nje abancane angazange ayitshela ukuthi kukhona into abangayenza ikakhulukazi kumuntu omdala. Simbuyele isithombe somfanyana othelwe kulaba ahlangane nabo okuyena mhlawumbe behola lomkhankaso. Abuye uhlanganane ezongena lapha exhibeni enovalo lokuthi hlezi uyise amshaye. Useyakhala manje. Khize, ungabusakhala manje. Ngixoxele nje kahle ungibeke esithombeni ngokwenzekile ukuze ngikwazi nokukuvikela la ngizokwazi khona. Nimbulele kanjani? Ngesikhathi esihlangane nawe ngaso baba bese ngibabikela abangani bami ngosizo esibhekene nalo la ekhaya. Baba mina ngiyazi ukuthi uma umthanda kangakanani. Mina baba ngiyazi ukuthi umama umthanda kangakanani uMalume uMtusi. Futhi bengibona kungelula ukuthi bangehlukana. Ngase ngicela uNhlese umngani wami ukuthi angisize sakuzungu lokholela uMalume ehlathini la ebesofika simbulalele khona.
ngesikhathi sihlangana nawe izolo sesibuye esikoleni angibange ngisangena mina la ekhaya. Mina noNhlese sedlulile saze sayofika kwaMalume uSibili. Ubeyedwa ekhaya engasele namuntu ematasa ebhala incwadi. Ujabulile uma engibona wabuza ukuthi simhlasele ngani, okuyila engimcele khona mina ukuthi asiphelezele kukhona into esifuna ukuyombonisa yona khona lapha ehlathini. uNhlesi ubephethe isibhamu sikababa wakhe okuyisona amkhombe ngaso ethi akayilengisa ngoba ngeke sikwazi ukumyeka phazamisa izinto eseyidinga uhlelo lomndeni. Hlanganani kodwa niyicabangisisile lento, nizokwenze njani nje manje njengoba umuntu esefile nje? Uphi umngani wakho lo? Angimazi, ngimgcine khona izolo. Atatazeleke manje uMkhize angabe sazi ukuthi izokwenziwa njani into uma seyinjena. Kufike kuyo umqondo ukuthi kuzofanele kuhlalwe phezukwayo lento, kodwa ukuthi kanjani njengoba kunomngane ongaphandle nje maningi phela amathuba ukuthi ibutshuke lento. Phela uKhabazela ngeke nje ayimele indaba yokuthi ingane yakhe iyiswe esikhungweni sokuhlunyeleliswa kwezimilo la kugcinwa khona izingane. Seqala ukuwalala uKhabazela uhleli udla amathambo ekhanda uzama icebo lokukhipha kaMnguni noZenzele ngale ukuthi kodwa kuboshwe uHlanganani. Indaba yokufa kaNtusi kuzofanele ihlale impilo yalapha ekhaya. Imfihlo engeke ikwazi ukuphumela ngaphandle. Imfihlo engeke ikwazi ukuthi igcinwe umuntu okunesiyena wala ekhaya. Hlanganani, uthe uhlala lapho umngane wakho lo uNhlese? Nebala uHlanganani amyalelo uyise othatha ucelemba wakhe wabiza umdlane wakhe. Ngizobuya kungekudala Khehla eshe yophuma ngesango.